Kahle bekukhona into engifuna ukunitshela yona. Lento engifuna ukunitshela yona ibaluleke kakhulu. Niqiyelele, nivule umqondo, nivule ingqondo. Inhlanhla, inhlanhla, ivela kancane inhlanhla. Ayitholakali noma ikanjani. Abantu abahlupheka kakhulu yilabo futhi abasalelwe emshadweni. Kodwa abantu abanenhlanhla yibo labenibabiza ngamavezandlebe. Noma ungambukela phansi umuntu ozalelwe ekhaya, kodwa ingcindezi yokubangwa amadlozi yincane kunomuntu ozalelwe emshadweni. Wemuntu ozalelwe ekhaya, ngithi hlala lapho ubekwe khona, uzungalinga ushintshe isibongo sakho. Yimigudu ingalandelwanga ngendlela. Njengoba sihlupheka kanjena, obaba babekekeleza enganibo baba bethu. Ugcine xabana amadlozi ekhaya omama nasekhaya. Njengoba sixakeke kangaka, obaba babekekeleza mabelobolo mama, enganibo baba bethu. Ekhaya omama nasekhaya. Ubashadile impela nobaba. Vulani indlebe, kukhona into engifuna ukunitshela yona. Lento engifuna ukunitshela yona ibaluleke kakhulu. Niqiyelele, nivule umqondo, nivule ingqondo. Inhlanhla, inhlanhla, ivela kancane inhlanhla. Ayitholakali noma ikanjani. Abantu abahlupheka kakhulu yilabo futhi abasalelwe emshadweni. Kodwa abantu abanenhlanhla yibo labenibabiza ngamavezandlebe. Noma ungambukela phansi umuntu ozalelwe ekhaya, kodwa ingcindezi yokubangwa amadlozi yincane kunomuntu ozalelwe emshadweni. Wemuntu ozalelwe ekhaya, ngithi hlala lapho ubekwe khona, uzungalinga ushintshe isibongo sakho. Yimigudu ingalandelwanga ngendlela. Njengoba sihlupheka kanjena, obaba babekekeleza enganibo baba bethu. Ugcine xabana amadlozi ekhaya omama nasekhaya. Njengoba sixakeke kangaka, obaba babekekeleza mabelobolo mama, enganibo baba bethu. Ekhaya omama nasekhaya. Ubashadile impela nobaba. Babekekeleza.